Right, siyabingelela siyathokoza. Sekuphinde kwasha leso sikhathi futhi singabantwana bezithunya, abantwana bemimoya, abantwana bamadlozi, ukuthi sicobelelane, sixoxisane, sikhulume ngendaba yemimoya, imoya isiphethe. Ngeke ngithi the only person who can relate to the things that you are currently going through or had been going through for a number of years is umuntu onesiphiwo, who truly understands the weird things ezenzeka kuthina, izinto engathi uma ukhuluma nomunye umuntu ayitshela ukuthi uyasangana ekhanda. So we keep it to ourselves, sizivalele ney'nkinga zethu, singazi ukuthi sophuma sibhekephi, sizokwenze njani. Ithi labo singena ku-inthanethi siyobheka ukuthi bathini abanye abantu, but are they really talking to us? Are they really speaking to our spirits, our souls? Are they really talking to our minds and our hearts? How do we handle isiphiwo? Essentially, how do we go about into addressing it on a daily basis? Nokuthi isiphiwo lesi mase sisikhona sisebenzisa kanjani ukuze sikwazi ukuthi singasicindezeli but sikwazi ukusebenzisana nazo njengama-element asemhlabeni esuke esithembe emahlombe. Lesi siphiwo sifika ney'dalwa zakithi ezaziphila ngaphambilini, esezashona emhlabeni, sezisemhlabeni wamathongo, emhlabeni wemimoya. Lezi zidalwa ziney'nkanuko zazo ezisafisa ukuthi bazifeze through us, by us, with us, and sometimes for us, but mostly the service to others, ukusiza nabanye abantu. Sizokhuluma ngayo, how do we address lezi ziphiwo zethu? How do we go about lezi ziphiwo zethu? We talk about a bunch of things. Hopefully ngizokwazi ukuthi naloyo okhona osenkingeni ngalesiphiwo noma ngalo moya lona wesithunywa, umoya wedlozi, ukuthi wenze njani, Nkosi yami, ubalekela kuphi uma ngabe kunzima kangaka, impilo ebuhlungu kanje, heavy emotions. So sikhulume ngayo-ke njengamanje. Happy New Year, nibingelela umthandazo wezizwe. Right. Omunye unyaka. It's a new year. New challenges. New things to discover. But before we go forth, before we carry on, before we speak about lezi zinto, kunjani wena? How are you feeling right now? Siphethe kanjani isiphiwo somoya? Yini mhlawumbe ongathanda ukuthi usizwe ngayo? Ungathanda ukuthi sazi kuma-comment
khuluma nje usho ukuthi kwenzakalani, udinga usizo lani, ikuphi la udinga uku-assistwa khona, yini le kudlayo ekuphula umoya udinga ukuthi ukhululwe kuyona. Ungafeli ngaphakathi, lukhona usizo, it's there for you to get. You will never walk this without any help. Yes, it is a personal journey, but along the way you will meet some people abazokwazi ukuthi indlela yakho bayenze ukuthi ingabe bukhuni. Uyaye kuqale kube amaphupho. Kuyaqala kuba amaphupho uma ngabe unesithunywa. Phuphe semanzini, phuphe usolwandle, phuphe undiza, phuphe ukukhulekela abantu, uphuphe usezintabeni, phuphe ubeka abantu izandla, uphuphe profethela abantu, uphuphe iy'nyoka, uphuphe izilwanyana, amabhubesi, izinkomo, uphuphe izingoma ezimnandi ongakaze uzizwe. Uma uphuphe izingoma ozizwayo noma ozaziyo, uphupha amasonto, ukuphupha abantu befake izembatho zimhlophe, phupha usebhasini, noma uzoba nendlela ezokuthatha, uphuphe izikole, kuningi okunye engakushongo sengikukhohliwe, kodwa iy'nkomba lezo zesithunywa mangabe sesikungena noma ukuthi ngikhona emaphushweni emhlabeni-ke lesiphila kuwona, ukuthanda ukuhlala wedwa, engazuthi nje ungasuka esixukwini uye lapha wedwa, ungasakuthokozeli ukuphuma uye endaweni ezinabantu abaningi, ukushiselwa zinyawo engazuthi ungahamba ngezinyawo, duma kwezindlebe, ubuhlungu bamazinyo, ukuphathwa iqolo, ukuphathwa ikhanda, ukuphathwa imihlathi, ukuphathwa isisu engathi kunento ekuhambayo ngaphakathi esiswini, ukukhala kwesisu, ukubhodla, njalo ulaka, uba nolaka, ukuba nomuzwa, uzwe nje yonke into, uzwe nje noma kungena umuntu othile ukuthi ayibo lo muntu iy'nkinga zakhe zime kanje, ukubona iy'nto zabantu, ukukhuluma into yenzeke ngale ndlela oyisho ngayo, ukushintsha indlela ogqoka ngayo, ukushintsha indlela okhuluma ngayo, ukushintsha abantu obuhlala nabo, ukuqhela ey'ntweni zasemhlabeni, umzwangedwa noma ukuba lonely, ukushabalala kwezinto obunazo ziphele kancane kancane zishabalale, ungene ey'nkingeni, uxabana nabantu, uxabana nomuntu wakho othandana naye, amadivosi, iy'nkantolo, ukuyisana ey'nkantolo, ukuthweswa amacala ungawenzanga. Izona-ke iy'nkomba zesiphiwo sesithunywa lezo, in physical essence, ngokuphila kwasemhlabeni. But how do we handle isiphiwo sesithunywa? Where do we even start to handle it? Where do we start? Where do we begin? Yes, ngiyazi nginesithunywa. I've seen amajazi, I've seen amaphupho. I've heard people have told me nginesithunywa. I know nginesithunywa, ngiyakwazi ukubona. But what do I do? The first step is to own it. No more questions, no more validation. Own it.
okay, this is who I am now. This is who I was made to be. For whatever reasons, ngiyilento. Ngumuntu wemimoya. Ngumuntu amandla. Nginamandla mina. Angifani nomuntu onormal. You own it. But ukuyi-owna kwakho leyo nto ukuthi uyayi-owna. Ngoba the moment uyi-owna usuyitshela ukuthi okay nginayo le nto sengiyasazi. Iyayifuna-ke manje ukuthi ingene kwelinye igiya. Uma ingene kwelinye igiya ila khona isithi-ke manje sesiyaqala siyakulolonga. Ikufake ama-situations whereby uzofeyisa inkinga yomuntu. Inkinga yomuntu edinga i-attention yakho. Inkinga yomuntu edinga ukuthi ilungiswe wena. Angithi usu-ownile lento. Udecidile ukuthi hayi sengiyayi-owna manje ngoba the more ungayi-owni the more izokuhlupha. But the quicker you own it, ngiyayi-owna-ke manje. Ila iqala kusebenze bese ithi iyaxegisa ey'ntweni ebese kuhlupha ngoba sinjani le nto siyabona ukuthi okay usuyayi-owna manje. Makufika-ke iy'nkinga ezifika nabantu ezidinga attention yakho noma ezidinga ukuthi zilungiswe nguwe, awuvesane ufuna ukuzenza i-starring. Eyokuqala indlela ekusolveni iy'nkinga ukubuza. Ubuza kanjani? Thatha izibani. Zingabi ziningi, zibe 3 lezi zibani. Esiyellow sesidalwa, esimhlophe purification, esiblue samadlozi. Uyawalayitha lamakhandlela iy'nsuku zilandelana zibe 3 kuya ku-5 days. Kuley'nsuku lezi mukuthi awunaso isembatho esimhlophe okuyisona sokuqala, awuvele usukuthenga isembatho esiwukhala. Awukwazi ukuthi ungene esithungeni uthenge ukhala. Uqala ngo-white then usungathungisa ukhala lo usuwubonile. Mungenaso isembatho thola noma ishidi elimhlophe qhwa. Uzembose umzimba. Umuntu wesilisa uphosa umqhele wakho phezulu. Umuntu wesifazane uphosa umshuqulo wakho phezulu omhlophe. Ushisa izibani zakho. Uma wesifazane wenza sure ukuthi awukho ey'nsukwini zakho. Enza sure ukuthi kade ungazibandakanyi nowesilisa. Uma wesilisa enza sure kade ungazibandakanyi nowesifazane. Uma kade uzibandakanye nowesifazane thola noma amaqanda 3, ubisi i-long life milk lolu kuthiwa i-fresh milk. Ebese lolu bisi lolu ulibhanqa no-rough salt. Ufake emanzini abandayo qa. Bese uyageza. Ngesikhathi ugeza uyakhuluma ngalamanzi mangihlambululeke. Kusuke yonke imimoya ezongiphazamisa ngoba ngiyongena enzileni yokubuza ukuthi njengoba kuney'nkinga sezifikile ezidinga ukuthi ngikwazi ukuthi ngizixazululele umuntu othile wakabani ovele wangifikela ney'nkinga. Ngikhombiseni indlela ukuthi ngimsize kanjani lo muntu. Ebese ngikhombisa indlela yami nami njengomntwana wenu ngoba le nto sengiyayithatha phela manje. Sengisithathile isinqumo ukuthi ngiyayithatha le nto engipha yona. Kodwa-ke ngidinga usizo lenu. Usho ngengoma, usho ngomkhuleko, usho ngey'celo. Cela ukukhanya. Makukhanya. Ngaleyo ndlela you laying the foundation. That is the first steps wathathayo. The second step, which is the most important, amanzi. Imfihlo yamanzi ukuthi amanzi akwazi ukubhenda ashintshe abe yonke into. Kusho ukuthi yonke into oyibonayo ngamehlo ekhona emhlabeni ekhandekile kusuke kwamanzi kodwa suke sesiguqulile ngoba amanzi akwazi ukuzenza ama-forms amaningi. Amanzi
ayakwazi ukuba itshe idwala, ayakwazi ukuba igolide, ayakwazi ukuba isihlahla, ayakwazi ukuba umuntu. Amanzi ayi-matter of all. So basically, matter is created by water, or rather, water creates all matters. Right? Akudingi ukuthi uze uye emfuleni omkhulu ngoba ungeke ungasabi, ngeke kungabi khona uvalo. Ngisho athiwa umfula omncane kodwa ogelezayo, uyaya khona ekuseni. Uphathe ibhakede lakho, uphathe leshidi lakho elimhlophe, uphathe ley'bani zakho engizishilo, uphathe imali emhlophe. Uyafika laphaya kuleya ndawo, ufike uyaguqa. Uma uguqa kuleya ndawo, ubusuzibika ukuthi ubani wakabani, uzalwa ubani benobani. Nayi into ifikile, isingithathile. Sungithathile lo moya womkhuleko, umoya wesiprofethi, umoya wedlozi. Ngila nje ngisetshenzwa wuwo, ngilethwe ukuhlupheka, ngihluphekile. Kuvalekile into zami ukuze sikwazi ukuthi zilunge. Kumele ngisebenze ngalento, ngiyisebenze. Ngakho ngicela ukuthi nami ngizivulele owami umnyango, ngizohlambuluka, ngizalwe kabusha, ngibe umntwana omusha. Uyabe usushisa lamakhandlela amathathu wabambe ungakahlambuluki. Ngisho ngathiwa uphathanga lutho nje, phethe ibhakede lodwa. Uma uthanda usunga-add u-rough salt, uma uthanda uphathe nala maqanda bengikhuluma ngawo, uphathe nalobisi. Khuleka uwaphambile amakhandlela akho. Qeda lapho uthatha amakhandlela uwabeka somewhere lapho la ngazi uwakhona, futhi la ngazi upheshula khona umoya. Mase uwaphahla ngemali lemhlophe, bese ushona emanzini, ufaka amanzi ebhakedeni uguqa. Usho amanzi ukubulala lamaqanda la, ufake phakathi, uvule lo bisi ulufake phakathi, ufake lo rough salt lo, bese uyazithela. Usithele nje. Ngesikhathi usithela, ayabhanda okokuqala, ayabhanda okwesibili, okwesithathu asemnandi. Ngeke kusahambeka. Uyothi mhla uqeda lo nhlambuluko, ngeke kusahambeka. Sekumnandi la, akusahambeki la, kodwa kumele uhambe zikulindele inkinga. Hlambuluke mntakamo, hlambuluke. Usuyithathile le ndlela, uhlambuluke. Qeda ukuhlambuluka lapho, uphinde endlini uyoqhubeka nento ozenzayo. Sisakhuluma ngendlela how to handle lento. Sikhuluma ngayo lento. How to handle isiphiwo. How to handle isiphiwo sakamoya, isiphiwo sesithunywa. Isiphiwo samoya esinamandla. La kuzoba nezibonakaliso eziningi ezokudida ingqondo. Ngiyaye ngithi kubalulekile ukulala nepeni nebhuku lamaphupho, isikakhulukazi uma usanda kungena kulento, ngoba ubhale phansi, and trust me, uzowazi lawo maphupho ekuhambeni kwesikhathi usasho ukuthini. Ungawajahi ukuthi ufuna impendulo, ungayijahi lento ukuthi ufuna impendulo manje. No, you must be patient. Into yakamoya, especially esithunywa, into elindwayo, awuyisukeli yona, isukela wena. Sizofika impendulo, wena bhala phansi nje kuphela ukuze ungakhohlwa. Ake sithi-ke usuyitholile indlela yokusizana umuntu, wamsiza, ngoba khona indlela ozomtshela ngayo. Kungaba ukumhlola uma ukuthi kunento evelayo, kungaba ukukhuluma naye, kungaba ukukhipha isiprofethi phezu kwenhloko yakhe, kungaba ukukhipha ama-guidance ukuthi enza nje, wenze. Kodwa ikhona indlela, right? Ususihlambulukile, usuyi-ownile lento,
usuwashisile amakhandlela, wayi-owner, wacela indlela, usuhambile wayogeza, usukwivesenithi yokusiza umuntu, noma usumsizile umuntu. Lo muntu omsizile njengoba ehambile nje, ngoba futhi uzosizakala, azi ukuthi uma sebuya akabuyi yedwa, uzobuya nabanye nomunye. Seyiqalile indaba, seyiqalile indaba, kusekho ukujikela emuva. And the more usiza, the more izinto zakho zivuleka, the more money you get, the more enemies you get. Now, how do you deal with enemies? Kuba it's a very important thing. Kufanele uyazi how to deal with enemies. Because ayashayana. And basebenzisa izinto ezi-strong ezingalinyazwa iwasho. Umkhuleko ungakwazi ukuzibamba for a certain time, but at the end of the day, certain things must be done to make sure ukuthi ayikho into esondelayo, ngoba ibalulekile naleyo ukuthi uvikeleke. Udinga umuntu-ke lapho ozokusiza ukuthi ukwazi ukuqina, ungasenzeli wena, uzolimala. Consult. Hamba uyoshisa izibani futhi uphinde ubuza noma uphinde ucele. Ngicela umuntu ozomqinisa. Ngiyazicelela prior ukuthi iy'nkinga zizofika, ngiyazazi iy'nkinga zabantu basemhlabeni, inkinga zemimoya. Kwenzela ukuthi ungaphazamiseki. Uzovela umuntu ozokusiza. Uzovela umuntu ozokusiza. Uqine. Wena nabantwana bakho, wena ney'ngane zakwenu, wena nomndeni wakho. Kulungileke. What is next? There will be strings of izinto eziyimfihlo ezoloke zivela kancane kancane, because la ukuze siqhubekele phambili kahle kufanele si-revisit-e ama-trauma osowadlula kuwona, ukwazi ukuthi leyansila noma leya stigma elapha ekhanda ehleli leyo memory irinseke. So-ke kuzofika isikhathi-ke manje ukuthi you have to visit the past, but uzokwenzelwa lento ngendlela. Those are the 3 basic things of how to handle part 1 lo. So bese uqhubeka part 2.